Bafowethu ake ngibingelele ingane zakwethu lento yokucheater noma lento yobufebe noma lento yokuhexeza noma lento yokuhlobonga akuyona into eqala manje ingane zakwethu. Akuyona into engenza ukuthi leyo singaze sibulalane siqedane sodwa ngenxa nje yokuthi umama uphumile wayolanda ilongo elimanzi ngaphandle. What if ngempela ubaba uyo nenkinga la? Ingakho ke ogogo babevele mabefuna ukubona ngoba lento lezi zodokotela zazingekho zayibhedlela. Babevele bethi ubaba omncane akathezisa umamncane olokuzana umakoti. Ngoba befuna ukubona ukuthi inkinga ikuphi. Bebalekela futhi ukuthi kungabi nelongo elimanzi. At least uma ngabe ukuthi ngempela inkinga ikulobhuti wala ekhaya, ingane ke akube yigaba bomncane kube isibongo sala ekhaya. Kwakwenziwa bafowethu nakudala kusenziwa namanje. Kumanje bafowethu asingawabalekeli namaqiniso. Kumanje kunezingane ezingazazi ibongo zazo, ezingazazi ukuthi zizalwa kuphi. Ngani? Ezindala ngikhuluma ngama 2K ngama 2000. Ezindala ezinye seziziganile, zigane ngesibongo sasekhaya. Kwenziwa yini lokho? Umama wahexeza ngaphandle, wayifihlela ingane waze wadlula emhlabeni. Umama wenza ubufebe somewhere. Wayifihlela ingane akangamazi baba wengane ngoba kalalanga nomuntu oyedwa. Waze wadlula emhlabeni lengane ayizazi ukuthi yakwabani. Kodwa bafowethu akaze kwenzeke lento lezi sizenzeka manje. Ogogo omkhulu babehamba o5 years behamba o10 years. Ahamba ugogo ayohexeza azala ingane zangaphandle nomkhulu naye abuye sebuya nezakhe lade phila khona yonke le 10 years. Kodwa bowungeke uzwe kuthiwa ugogo udlisa umkhulu ushave ngoba umkhulu usebuye sethatha umunye unkosikazi esezala ingane zangaphandle. Ezinye iqhamuke sebebadala nabo sebekhohliwe. Nazi ezinye sihlala sibukele okhumbula ekhaya. Ingane zazala yangaphandle ogogo bengazi, omama bengazi, obaba bengazi, omkhulu bengazi. Kodwa bafowethu le yenzeka manje ayikazi izeyenzeke. Asikhuleni ke ema-Afrika singakhulu ngokwemizimba kuphela nangokweminyaka, kodwa nangomqondo phela ke sikhule. Ake ngikhulume nabafowethu. Bafowethu, mawubona ukuthi umuntu wesimame uyakuhlukumeza, mawubona ukuthi umuntu wesimame uyakuhlupha, mawubona ukuthi umuntu wesimame uyakufebela, miyeke akusowakini vele. Miyeke uNkulunkulu badalile abantu besimame inqwaba. Uzomthola omunye. Noma ungamshiya lo uzomthola omunye noma ngathi akasakufuni musuku umbulala. Miyeke uzomthola omunye. Yekela ubushimane nobugwadu. Thina la sikhulela khona kusashelwa namanje insizwe iqonye zonke igodi. Kanti idukulela imiselweni bafowethu. Angithi idukulela imisela ukuthi manje sekubongiswa le ntombi le eyishaye zonke emakhanda yaqokwa ile nsizwa le. Bese le intombi ezinye sizoyibongela le ntombi ukuthi hayi siyabonga dadewethu kuhambele kahle nasemendweni ushaye sonke. Idukulumisela lokho bafethu iyaqonywa insizwa. Kade shele iqonye zonke igodi lezi manje siqonywa manje ngokusemthethweni bese kumiswa iduku. Sekuphelelepi lokho bafowethu? Nani mantombazane, yekelani ukufaka amazipho okhozi nidlisa amadoda. Le ngane yabantu oyidlisayo mayiseyixaka la usufuna ukuyibulala. Usufuna ukuyishiya le ngane yabantu bese naye igcina isithathe manje ama drastic measures. Isibona ukuthi ngcono ikubulala ngoba uwo menza ukuthi lo muntu lo abheke wena wedwa. Aniyeke ubheka mina ngedwa. Munye umuthi wothando. Munye umuthi wothando, munye ulimi. Lolu engiliveza phakathi kwalamazinyo yami la enhlaleni ngithuka ngawo nithi agqagqene. Nithi angathi ingovolo aphumele ngaphandle. Awukho komunye umuthi wothando, umuthi ngempela wothando. Umuntu wesimame nje mawumncoma, umtshela ukuthi uyamthanda ngaso sonke isikhathi. Uma ngabe ninaye enkonzweni yasekamelweni, bese uyamzwisa lo limi lolu ukuthi lumnandi kanjani mangabe lihamba kuye lapha yana endaweni yakhe lezi esensitive enkomeni ngizoyibeka nje straight. Umzwise lona lolo limlolo ulihambise lapha endebeni ulimthinde ngayo ilokuzana inkotha le ngesilungu kuthiwa iclitoris. Umuthi loyo bafowethu intando leyo ngeke lo